iphatha le nkonzo kwakungenxa yezinga lakhe lezemfundo. So uma ngabe sibheke emlandweni wenkonzo siyathola ukuthi iqhaza abantu abathe bathi ukuhamba ibanga esikoleni noma emfundweni libaluleke kakhulu. Ngizocela umama Mhobe okuyena ozosithulela ama-graduates ethu. Uma Mhobe ukwisiphephelo esingaphansi kwasekuthuleni kowakushusha une-JPTD ayithole eMpumalanga College, ne-Advanced Certificate Education ayithole eUNISA, ne-BEd kwi-School Management ayithole eUNISA, ne-Certificate se-Counselling ayithole eUNISA,
phambili zibe isibonelo kwabanye abezayo. Ekugcineni ufuna ukuthi akhiphe ubuholi benkonzo ubuKristu obuyiqondayo izinto abangezothatha kuZayoni bamgcine emdala, abazothatha kuZayoni bambeke ezingeni elithize. Yikho namhlanje ngabe bakhuluma noma ngabe ngangolimi lwesiNgisi kodwa ngambeka lokuthi kunelento kuthiwa yi-legacy. I-legacy-ke yinto ukuthi umuntu eshile emhlabeni eshilayo. Namhlanje ngikhuluma nge-legacy, ngikhuluma ngesifundiswa, ngikhuluma nge-legacy esishiyelwe umengameli wethu. Washiya phezu kwalobu bunzima azi ukuthi uma ukhuluma ngemfundo ukhuluma ngento
Sanguru